Hawu amahlo usuqedile kanti uclean. Wahlala inkosi. Usaphumula kancane. Hayibo. Unjani? Kanjani? Ngiyaphila. Hawu amahlo bawakhuphi la. Ithi uhleli nawe ngale. Cha, akekho mina ngijuthe ekamereni. Hayi. Kanjani cause ekuseni ngizwe entatha nje ngizwe uqhamakhe uqala wamfonela maqeda washaya ukuthi kwakude ngisebuthungu nesikhathi angisibheki Hayi, ngizwa lutha kade ngivukile. hey ngiyadideka ngompela wena mawuthi ihutha uzwana kanjani Ayizange kade ngivukile. Kuthiwa ngivukile yabo phasi kobe simhleli la. Baba la. ngo-4 nabosewenza ngo-4 Mamthombo sokuphelile. Ebhodlo baba khona ubaba besebenza naye uhleza umfonele wena umazi uzazi indlela zababa Akazange kusini. cha phela nami angazi-ke phela ukuthi uyena kodwa lo muntu uqala wamfonela bashaya ukuthi hayiwani wavuka kuphi shuthi banendlela-ke thina singayazi Bophupha ihutha. Hayi ihutha. Hayi mama ngeke. Baba khona. wena ukhohle ukuthi wena lale ekamereni leli lengemuva kwesinye isikhathi wazizwa izinto ezingaphi ngaphambili ngo-4 bosuuyaphi na ngo-4 kade bani ngo-4 Hayibo mama. hayibo khona obumlindileni wena ekuseni nje Hayibo mama. Ayithombo uphelile. Ade ngihleli nje mina noma nawe noma bongekho la ekhaya hayi mama bengilele uthombo uphelile. ngisolisana ngathi bongekho nje la ekhaya Ubaba. ngo-4 sowuvukile Ubaba ngekho. Angifake mina ubaba ungekho uphi? kwambe uyenze iti hayi awungitshela ukuthi izinto zakho zihamba kanjani esikoleni Samahle. ngophela ngagcina unenkinga ye-maths sekuhamba kanjani improve kodwa uzawuthola umuntu ozokusiza Ngiyamuzwa kahle yazi. manje wakhuluma ngani naye ngitshela ukuthi awuzwisiswa Asazi manje kusaba kuzokusiza ngani ngapha kumele uchaze attitude ebiyakhala. ebuchwepheshe benjalo yahlanya ngoba samkhokhela nawe nje unelungelo nje lokukhuluma nami utshela ukuthi unenkinga hayi ngomzwana kodwa la ekhaya Yeah. right kodwa nkosikazi khamba kahle Ba, yebo ubelaphi? ngibuyele kumzala wami Hayi, ngiyobona umzala wami uAmbrose ulele ngendlini manje. amahla kwengane wena ungibuza imibuzo eminingi ukhuluma noma wakho amahla kwekamereni lakho Hayi, space nobaba la ekhaya. ufunda incwadi lapho yini Wendlovu wangitshela uphumaphi
Ngibe umzala wami Ambrose bengilele lapha. Awusalali wena la ekhaya. Cha besawuphola Soya kumzala wakho awusangitsheli wena. Sovela uhambe nje. Bantu ubonele Awutholakala nasenqinqweni. Bantu ubonele ngihambe isimo esinjani. Besinjani isimbi? Bengiyiphuzele lapha Ambrose kumnandi bisemnandi kahle. Manje mawuphuza kusuka nini wena uphuza ungasabuye ekhaya? Hayi nami nkosikazi angazi lenze kanjani. Utshwala phela. Hayi cha songigilela imhlolake nje muva nje. Izinto esuzenza hayi. Cha lapho ngenze iphutha nkosikazi ngicela uxolo lapha. Uxolo lokuthi awulali wena ekhaya vele nje akusikuqala. Kodwa ngingamzala wami singaze ukwatele lodwa. Soyijwayela vele lento ukuthi wena usalala ekhaya. Soyijwayela kusikuqala namhlanje. Alright Wena mawuhamba ngalo futhi awusho. Awusho. Kwenzakalani vele ongitshele kahle? Akukho kwenzakala nkosikazi. Relax awukho kwenzakala. Soyicela uvuthiwe Nkosi. Engcono lokho. Ngoba phela nemali la ekhaya isafika iphelele. Akusamele ngiyobona umzala wami manje. Kodwa imali la ekhaya isafika iphelele. Ifike njani? Wena ukhatha yonke into ukhatha nekhwama semali disendet. Soshintshile baba. Idingo zala ekhaya nje awusazithenga indlela eright. Nengane nje isenokuswela izinto. Kodwa wena ukhona ubabayi. Wena awusizi ngani nawe? Hayi nawe khona. Amandla ami mina anginawo amandla alingela ukuthi mina ngakwazi ukumelana nazo zonke idingo. Kwathiwa 50-50. Kwathiwa bongakuboni lokho eqaleni ukuthi 50-50. Ije ka ngomunye umhlaba. Hayi cha. Ubongakuboni sonke lesikhathi leso ngoba phela eqaleni bosinakekela kahle ngendlela eright. Usipha nje isikhathi sakho kodwa manje hayi awusabambeki. Phunyuka bemphethe. Izinto eziningi. Izinto eziningi ngihleze ngibona izinto eziningi. Hayi asazi. Futhi izwa nje nale perfume enuka ku. Perfume abantu besifazane le. Umzala wakhe indoda perfume umuntu esifazane. Hey, nayi Badlambo. Hayi bo perfume umuntu esifazane lenuka kuwena. Akusiyi perfume umuntu esifazane hayi bo. Oh shuthi mina ngiyahlanya imohlanyana. Cha udunyelwa. Mina yimina ohlanyana. Unomdukate. Ana mhlolo. Unomdukate impela. Ngiyahlanya. Sona lezinto engekho manje. Ayikho ngiyayizwa perfume phela yanuka. Iyanuka igcwale lutho ungena nje Wona uyahlanya wona uthi uphethe isifo senkukhu. Oh ngiyahlanya. Ngifuyele empoma nhlanje ngifuyele la ekhaya. Ngoba phela Ufuyele imihlanya. ngoba phela ngiyakusanda phela sengalijwayela ihlanti la ekhaya egcekeni. Akumele ngimlake kakhulu. Hayi. Bosisi. Becela ukubuza ukuthi yini ngathi yahle lo yenza nale yakhe ehle. Lelo hlezi ubonakala ngalo la ngaphandle. Yini kodwa emakhehleni? Inkinga yakho yini kodwa? Mina ngifuna uku-understand ukuthi ubaba omdala kangaka umsuka ngani. Yo ngixaki yazoqala ngangithi bayakusukela ngithe mase ngiyibonela ngalawa amamehlo angikholwa cela ubunje uchazi ukuthi yini ngempela wena nomkhulu lomngaka mina ke uthi ngesithunzi sami ngizohamba kuthiwe la ngaphandle wena mawuthi badla angazongitshela ngesithunzi isithunzi sizosiletha lesinkwa la etafuleni kepha mina ngiphendule ngithini imibuzo esiqhinayo lapha ekhanda lalela lo baba lo i-jackpot yethu angisho uyabona nje asikhona ngisho uku-afford ugesi ubungakhona nokuyilungisa ngisho kwajacket le kade ubuyifuna ubungakhona ukuyithola uzongitshela ngeyithunzi lo baba lo wena uyena ozosisa lapha yakho ma-greener pastures. Cha kodwa phela awu understand ukuthi lento yenzani kuhlekwa mina phandle ngezinto ezenziwa uwe. Angi-understand ngempela lama reason lawo ngipha wona ayikho enye indlela besingenza ngayo. Okay lalela ke ngiyameka ke lo baba sizokwenza njani?
Shap ngiyamiyeka asisebenzi soba uthi awufundi ngisho ukufunda kunakuthi uzophila ngoNSFAS sizokwenza njani ngiyamiyeka ke ngisho ngilalela wena sizoyenza njani ke Sizofuna umsebenzi sizosebenza njengawo anyeke kusize asinabazali abomakhelwane abasifunda wazi kahle noma mncane abafunda nokukhuluma nathi sizoyithatha phi imali lo baba lo angimthandi cabanga ukuthi mina ngiyajabula ukuthi ngizongicabuzana nobaba la intaka zami zingishela ngilokhu ngiphoqwa isimo ngiyenzela mina nawe la lalela ke angisho uyangazi ukuthi mina hlezi nginamaplan last time around lento uyenza yonke ngokuplan lalela ngithe eqaleni yi-jackpot ungathi lela khehla uthi i-jackpot ngoba u-jackpot imali hayi bempunga kanje uthatha imali lalela so manje uzophunyelwa yimali ebese nedevelop yami lo yamfazi loyana nengane yakhe lencane yabo yena nalela gundwane nje ngathi nka so manje so exactly uzoyithola kanjani imali kukhona umfazi nengane lalela uzophunyelwa yimali enuyangithanda but anyways so uzophumela imali and ulalala Mr. Jackpot athi ngifuna oputsonono eliyazi ukuthi oputsonono kumele banakekele so manje izongena imali uyakhipha soft life siphakathi kiribene kanti nayazi yes so manje sengiyabona iplan lakho cha no ngiyayisupport le movement so uJackpot uzophuma nile mali phela ngeke ikwazi ukuthi thatha isikhathi eside lento hey angazi ke nami ngikhathele ngithi yebo ngikhathele ngiyazibuza ngempela isibindi singabe uzithatha nawe uyazi nje ngeke lapha but phela senzele lento le kuze sikwazi uku-improve situation yethu phela asina ngisho matric sizothatha lapho umsebenzi khona lapho uqinisile ingakho nje ngikutshelile ngathi wena hlala phansi usuke emabhozeni because manje futhi enye into uzogcina usugula wena uyihlanganisa nabantu abarong ngiyayazi mina lempilo le sengingahamba naleyo mabhoza la ngiyazi ukuthi izinto zenziwa kanjani so wena musu kuyifaka lapho simane sihlanganise uma nohamba ecollege because ngifuna usucceed empilweni angifuni ugcina so wena noma ungidina ke vele uyadina ke but cha phela ukuthi nami bengikhathalile bengayithandi impela into bebayenza phandle lapha abelungu bakhuluma ngawo kodwa ngiyawuza yabo manje ngiyaunderstand and sonke siku same page kona nanoma ngingavumelani kahle hle nale kodwa phela ngoba usukhulume ngemali Mr. Jackpot ama greener pastures yeah so wena uphume nje endabeni zami because nakumina ngene nje endabeni zakho busy lapha nabo speech lapha bafana bamphuke nalombala ukuthi imali ke mara nje uphume endabeni yami Jackpot Indaba ngikhuselela amehlo. Indaba songibuza leyo zinto. Uthi mamnika wakhe sengikwazi ukukhuluma. So kanini sokhuluma nami umethi yabona usuyangijwayela manje. Lalephi? Angisuntanga yakho mina lo ngibuza. Mama ngicela lento oyenzayo. Ngiyacela bandla. Yazi ngikhathele ukukhuluma. Ngibuya ku small court manje sengigijima ku regional. Hayi bo baba. Manje khanda nami ndehlanga. Angisakhona nokucabanga. Noma wakho bengibuza odise ndethi sekuwena manje. Irongo into Ngiyeke baba. yiphi onini? Ithuba lani? Ngiyeke yiphi onini? Sonentombi ngiyasola. Yebo kwaniswazi leso sinto. Yangizokubulalisa ibhando siyangijwayela. Ngiyatshela. Mari irongo into oyenzayo. Mase sifaka amabhroko sibani. Irongo into oyenzayo angeke. Ubuphi obrongo? Hawu wayingalala ekhaya kusukela nini baba lomkhuba uyeke ubuza uma wakho ukuthi ngilala ebhemtsheli uma wakho ngenzile nikhuluma nomama and umama uthi akusiko oqala uyenza lento ngenzile nikhuluma sawuthanda indaba nami zangifaka lezi gubha siqathulo dala ngugibele yazi imhlolo yami ke hayi bo baba
Hayi baba ngeke. Hey mfethu, hey. Izinto zami saseningi ngizokwenzeka izinto. Baba Ikhanda lami ungithembisile. lisahlangene. Hayi baba ungithembisile kusasa kumele sahambe nje soyitheni phone leyifunayo. Ngiyayifuna. Hayi ngizobona ukube kwesikhathi. Hayi. Ngene. Hey kunjani kusasa? Urathi. Hey. Ngithi ngizokubona nje yazi ngithi ngizopholisa ikhanda ziningi into ezenzakalayo lapha ekhaya. Hayi shuthi phela nala kuzobhedela nje. Yini? Ngoba phela kade ngicabanga and angiboni ukuthi le nto izolunga ukuthi ulokhu uhamba la uhlangana nala nami la ekhaya. Uzizoma uyayidinga iprivacy yakhe and nami ngikhathele ukufihla. Yini ucabangani? Mina nje angi-understand ukuthi uzongifihla kuze kube yinini. Lapho lokuthi yenya ngiyakuthanda mara lokho ngifihlela uzongibonelela ekhaya kithi. Cha lalela ngisazolenza iplani yalezo zinto. Nini? Cha linda mina wena uzobona ngami. Mina ngikhatheleke kade bude ngikulindele mina sengikhathele. Cha lalela. Hayi abantu Menibekezele uzozwa ngami ngizakutshela ngithi mase kuyisikhathi sesi-right. ama-option awuthula. It's either ngiyabikwa noma ubuyele emuva ngale ndlela ongene ngayo la kwami because angeke ngikwazi mina. Cha akobe kumoya phansi into esazoyilungisa le. Nini? Linda mina ngitshela ukuthi nini mina angeke njalo wena ulokhu uthi he mekufika isikhathi si-right ke sona lesi. Manje phoso ungazuliswe leyo nto le. Hayi budi ngishilo ngathi unama-option awu-2. It's either uyangiveza noma uyahamba ubuyele laphayana angazi uzokwenzani-ke ngoba uyabhoreka lapha kwakho ushilo nawe wathi umfazi wakho usekhathele nje ingakhuze la so angikwazi. Yazi imhlolo yami yazi uyangilinga phela manje nawe. Yazi ngikwela la ngikwela khona ngiphethwe ikhanda ngithi ngipholisa ikhanda nawe ngilethele omunye futhi umthwalo phezulu. Fanele ngenze njani? Ngiboshele kuphi makunje? Okay mina ngenze njani-ke solokhu sibonana la kithi. Cha mfethu njengoba ngikutshela mina akubongilinde mina yebo. Unomuzi wakhe nje umfazi wakho? Mina? Siyeze sakhe isikhathi. Nini? Uhlulwa yini ukubekezela ngitsho ngithanda. Anyeke kade ngibekezelile ngikutshela ukuthi kade ngibekezelile. Manje-ke masenze ngendlela yami bhuti. This is why nginikeza ama-choices awu-2. Kuphuma kuwena-ke ukuthi wenza njani. Yokufihlwa mina cha bandla. Anye banemizi yabo baze baney'ngane mina ngiyini. Kwazi bani ukuthi nakusasa muthi uzovuka ungidaxaze nje ukuthi hayi yazi ungenzela umhlolo yazi bengithemba kanjani. Umuntu wesifazane yazi ngendlela sokungitshela ngazo manje. uyaprovide bhuti uyaprovide. Ngiyakwazi lo. Wenze sure ukuthi uhlala. Hayi kodwa manje kumele kwenzeke sekutatazela izinto. Bika bhuti nakukhathele. Hayi bad man. Angazi kuzokwenza kanjani. Hayi ngizawubona ukuthi ngenza kanjani. Ngihamba nawe-ke futhi mina ngibuyela lapha. Yeah. Lalela-ke if awungivumeli ngihambe nawe manje uhambe uyongibika laphayana. Wenze njani? Ngiyomtshela mina lo. Yindaba. Uzotshelwa yimina ngithi waye wena ukhuthale ukumtshela manje. Kunini ungifihlile? Akekho nje umuntu ofuna ukufihla. If uyangithanda the way ungitshela ukuthi ungithanda ngakhona uzohamba uyongiveza laphayana. Angisho nami ngiyakuthanda ingakho ngifuna ukuthi ngiyozwana nomfazi wakho. Sihlalisane lapha sobo umndeni omkhulu. Kade wena uthi ufunana nomndeni omkhulu isikhathi ngicela konke isikhathi nomfazi wewani. Ngicela konke isikhathi. Uthi thatha komsami ngeke ngizodlala nomfazi kahle. Mazi imhlobo. Kade vele sengibhakelile lana baphijama okunye futhi ngizafaka abaphiko somfazi wakho. Vele kuzobe kumnaki wethu siyohlalisana namhlanje. Mekuliwa kuzoliwa bese sizoba right. Ikona-ke into engafuneki indaba azikulwa-ke yabona ngibalekela into ey'fana nalezo. That's why kumele kumele ngikhulume nayo. Le nto yami nawe ubuqaleleni kahle kahle ukuthi izinto zizoshintsha nini. Because angicabanga ukuthi ubungavela ungilande lapho ungilande khona ukuze ngizohlala la bese silinde isikhathi esi-right esingazi ukuthi sizofika nini. Nojesu kade samlinda namanje asimazi uzofika nini. Nawe ufuna ngilinde kanjalo. Basacela ungiphe ithuba lanamhlanje-ke ngibothi ngenza kanjani. Nazi isikaba sami sinamaphijama. Mfazi wakho uzongiboleka ihoko lakhe laphayana zothungisa nje. Ngizokuchazela yonke into kahle kusasa mina. Siphi? Asidlali lapho uthi ngibhema amavasi lapha khona. Angidlali la mina. Umuntu ngiyakuthanda baba uyakufihla.
Nami ngiyakuthanda but like this is why ngifuna umuva in nawe. Hayi, Funa every ngiyamsho, morning yazi. mengivuka ulokhula. Yazi angihluke, yazi bengazi uhlaza kanje. Angikhohlaza sithanda sami. Mina ngiyakuthanda mfethu. Hayi kodwa ngendlela osungasho. So manje vele siplane i-future together. Ngingakho ngithi ke ubengiphi ithuba la namhlanje kusasa ngizihlambe ngizokuya nento engcono. Ngihamba nawe ke. Uyaphi? Awukahle ungalokwenza into ebenzima kumina. Ngaseklip ngakucela nje. Okay uzobelanda nekhaya cause mawuyele ekhaya kumele ubuyele nami back. Otherwise shuthi phela wena ngeke ubuyele ekhaya uzohlala la nami la forever. Cha ngizobuyela ekhaya. Uzobuyela nami ke siyahamba uyongi introducer and ngizobehave ngiyakuthembisa ngizobehave. If siyathandana ngizobehave lapha sizozwana Hayi nami. ngingazo iSpringbok kanje. Yazi bona ufuna izinto ngosheshe nje. Yazi mama, ubaba mina nginika imali yesikhanda elami. Yo. Ngathini? Kungcono Mina ngicela. mina nje senhlezi ngifaka isigqoko. Ayithelwa ngidana namazam. Ze efuzuphu. Ngiphuma ubaba uthi 50-50 mali. Hayi 50-50 kubenga kubona sonke lesikhathi lokho. Abakubona ngazi ukuthi mina ngiyahlanya yazi. Siyangi. Yonke into engiyikhuluma nje kuyinje. Akangithathi serious ngiveni nje. Kanekayini. Ungiqinisa la nawe kakhulu. Usule mama ngifase kahle. Ngifuna ukuthola ichip baba makangena la. Ayisole. Uthi usangibona khona mina njengoba ngasahlala ekhaya. Akasahlala ekhaya phela baba. Baba, ngibona khona Ngifana uzamile. sami leshama. Ngithi phone yakho ngiyibona. Hey phela hayi. Ngiyazi azimabuyephi. Ishekana mawuriding. Uzobona nje makangena ushaya ismile. Uzoshaya ismile nje ubaba angena. Usenomdala phela baba gasa Awu mayibo. Uzobona. Phela ngithathe kuwe. Ungibona nje. Ungibona. Ngamehla amancane. Yebo mama. Baba angaka yibo. Ungitshela nje kuthiwa kumele nambe ngene esikole emazinga yakho nje. Ayibo baba uthi uzongika ngithembisile. Uzongika baba. Ngibona niphikisana ngamagama lapha ngaphandle. Sisebenze njani? Kasiyeke mama ya baba. Uma benibangayona imali yokuhamba. Yebo manje ukunento eningi yena ngicele wena eyibaba. Angazi inkinga yakhe. Ushintshile kulamalanga. Nakhona esisicathuleni sibonile ingasithanda ukuhamba. Ngicela mdlalane ngami mama yakho. Nganama lenhle. Koko hawu. Ahlaya kumnandi la ekhaya njani kodwa? Siyaphila. Hayi ngathi siyaphila. Hayi. Sinjani bani manje? Yo, ayibo. Lena sazokuchazela kahle inkinga. Akuchazela. Akuchaza yesizwe. Cha wekamereni hayi kahle. Ngilalele nami bandlo. Akuchaza yesizwe kwenzakalani la? Cha uthi ngizokwazisa nje. Uthi nami lo commission. Ubaba. Usikhathi manje. Mamncane lo. Ini? Hey! Ayibo. Seyitholile bantu. Ngimhlola inkosi. Akungitshele. Awucela ukususe la. Angindawo. Awuthule nasi sike ngizwe kahle le ndaba. Oh, njengoba ungalala ekhaya kule nsuku. Usukulele kule ntombazana. Cha ngicela ukuchazela kahle. Ungichazela ini ngoba walihlezi uqamba ma. Uhlezi kulele kubangani bakhe. Cha khona nje iqiniso bengilelo nje kuyena. Wemma. We. Delela mama. Manje ukuze ngcono ngingamfihli ngimvenjele life ngalo ngiyamalala nje ngingangozuthi ngiyephi. Ngcono phela ngizomthola. Oh, imali engane zamphelela kule ntombazana. Shilo. Cha ayipheleli la. Iphelela la. Angiphela sengabe they try ukuthi imali Hey. Ewe. Akungibheke. Shaye. Kwenzakalani ufuna indodeni yami wena? Ashaye. Ashayelo. Akatshelanga ukuthi unonkosikazi. Ashaye nani? Ashayelo. Angithi manje nami indoda yami. Hey! Ngifike ke la phela ngizoweza lento ekulethe khona. Mama, shayelo. Sekundoda yakho nawe. Yewena. Nami ngokufaka ibhande. Imali yami la ngeke ekhaya siphelela ku Cha lalela nkosazana. Wena Uthatha izinto imali. ngamawala. Yes wena. Ami ngiyakutshela awuwehlisi. Athatha izinto ngamawala wani wena? 15 years old. Shayelo. Ngitshela kahle ukuthi umenzele ifavor ukuthi aloko ahlele.
wena shaye mama. Kushaya wena. Shaya wena. Sile lo. Mshaya baba. Nkosikazi, yini inkinga yakho? Uyashaya. Landeni ingane ngapha ngiyekele. Yangidelela futhi yangidelela. Ucela phansi ungawazi. Yangidelela le nto le. Ngicela ukuthi Lalela. akathule. Yini inkinga yakho? Hey yangidelela le ngane. Ukudelele kuphi? Wena wayivuma ngifuna ukuthi aphendule mina. Yazi wena. Uzothola idobi. Wena wena. Thatha lapha. Awuhlale phansi nkosikazi manje sikhuluma. Linda. Mshaye mama, mshaye. Uyayibona into ebengiyisho. Wena ushaya wena. Ushaya wena. Siza phela nawe. Wena. Mshaye baba. Wena unudelelisa ngamantombazana. Yini kona lokulethela kona ekhaya? Yini kona lo kumele ngenzeni? Uyabona ingane, uyabona Kumele ngihleke. Isefuna noma ngafana ndaba. Hey nephika la uyabona nkosikazi uyenza. Kumele ngenzeni wena? Kumele ngihleke. Kumele ngihleke mina. Kumele ngihleke. Wena. Ushaphuma la. Kushaphuma la. Kami lana wena. Kami la. Wena kami lana. Ngicela sikhulume. Phuma. Ngicela sikhulume. Wena ngithi phuma la kami la yeso. Awukahle ngicela sikhulume. Phuma la wena kami la yeso. Isolo singimvesile. Ngibambelana. Akukho isula. Akatshela ngalo nkosikazi. Umlethe intombi la Uyazi. Uyaphi? Manje kwazi iqiniso. Awurada kumele ngikhamese ngimlobolile nje Baba uzobona. makahambe. Ubani ahambe? Ngizokubulala Nkosikazi awukho isula. Ufuna ungibulala ngempela lapho njani? Yazi ngizokubophisa phela manje. ngijwayela. Ngitheni sidlamlilo la yini? Uyabona into engithengana. Ingakho baba Ngilibambile idombolo shit. Yabo kuyashiwo nje ukuthi mabahambe isikhathi kade saphila ekhaya baba. Ngizomlatha nomfazi la Sizokala kusuka. Hambulanda isikhwama sayo isikhulu ngale Mama, kamera. Masambo lasoyapi? Hayi kahle. Sizoyapi Masambo uyazi ukuthi ubaba uyekhipha imali yesindlela konke. Mina ngifuna ukuphelela ngaphansi kwama-bridge. Kodwa manje ngempela ngane yami ngenze njani? Angeke mama uzovumela intombazane ifike ibhidlize 15 years down kanjani? Mama ngeke. Angalahleki away. Mama. Mina ngikwazi ustrong. Manje weak intenge nje angikwazi njani. Hayi mama ngeke. Angeke nje. Le ntombazane izahamba la ekhaya. Ngihlukumezekile ngempela ngane. Mama ngiyazwisisa. Ngempela. Kodwa ngempela ngizosimela kanjani lesimo sekuzophatha umuntu ufani yami. Angeke Ngiyayizwa le ntombazane yangidelele. Sizoyiqondisa khuleka mama ngikhona mina. Sizoyiqondisa wena uzaba ufirst yena ungcanile. Khuleka mama khuleka. Angikhazi. Mama ngikhona mina for wena uzokusupport. Kuko konke ngikhona manje ngikushiye. Kodwa Jehova udluzilanga kodwa ungilahlelana. Mama wakhali mama. Wakhali. Kodwa ngempela isimo ngizosimela kanjani nje lesi? Mama iba strong. Amahle akuyibeke ngakuwe ngempela lento. Ngizoyenza njani mina? Uyayibona le ntombazane le iyadelela. Mina ngizobulala. Soyiqondisa. Nobaba bakho ngizombulala. Ubaba ngiyambona ngathi sekezwa ngale ntombazane Udelelile yazi baba. Wavuma 15 years mama. Ngifisa ukumbamba uthi ngisukume. Ngiyakwazi. Ngisukume ngicela kababa. Ngiyakwazi awusukume mama ngeke phela. Yibo soza ngentombazane Ngibeke impahla lezi zami kahle. Ngiyabuyisa. Ngiyamlanda ngijwayela kahle. Angizwa kahle le ndaba yakhe. Sahamba kanjalo ekhaya. Ngeke.
Yabo sisi makhulunywa ngamabhoza. Madam. Makhulunywa ngamabhoza. Sekukhulunywa ngawe. Kukhulunywa ngawe. Hayibo. Soon sizokwenza le room la. Sekuyibakho la. Khala sakhe sithathu. Umama wona ekhaya. Ubaba wathi wami lo ngiyamthatha lo. Phambi kwakhe nalo angifuqa kanjani ingane khona. Icela kabi lapha. Le ngane ngamela sikhathi. Ngaze ngicabanga ngithi sizokube bekhona ngiyasho uzombulala. Wena buzobamba bengisashaya yini? Yey ukhuluma wathini? What? Oh wami nalo. So bakhomboza nalo nkosikazi wami. Loyana. Hayi baba, hamba la. Ngihlezi ngithi hamba vele. Hamba vele isikhathi sakho sipe hamba. Ngiyavuma. Uyangidina uzofuna njani? Akasekhona nokuzala phela sithi wamuphi ingane 15 years zonke uzomuphi ingane eyi-1. Nakhona edelelayo. Kunemali. Ayeke wena uzothi uthola umuntu oright, umuntu onemali bese lokho umuphikane kancane. Kumele ukhiphe ingane eyiningi Nemali izophuma. Yebo. Ucela ukudlela lona uzoyideda indawo nje fast. Uzoyideda Akabona. No kodwa ngiyavuma. Bakwanti hayibo angikhona phela ngingadinga ukushaya umoya laphayana nje. Ku-tense. Ngazi kahle kodwa udukelo baphethe khona. Ngazi kahle udukelo baphethe khona. Uzola and kufanele ngabe uyapheka kufanele siphekele badla sihlambile mina nje banga-expect ukuthi ngizopheka mina badle. Angizela izinto ezinjalo la ekhaya phela. Noba yazini pheka uphekela umyeni wakho uphume kubo. Onoqeda ukuphekeza amabhodo kwehlini yonke into. Khona bazokubona kahle ukuthi yazini. Serious ngendaba yakho. Cha umyeni wakho kuphela. Naye phela kumele abona ngathi uyamthanda. Angithi yabona ke bese sowumuntu ohlukumezekayo wena ongaphiwa ukudla la ekhaya. Yabo. Kumele nje nomfazi azahambe ehambe. Alo ngizomkhombisa. Phela Udabanca abakade afuna ungishayela mama. Hayibo. Ngikhiphe kona lokho. Akithi uyashayana. Ngikhombisa ke uze kufika amabhosa. Yabo mama ngiyaqala ngelalathunyana, angaqala ngelalathunyana. Switch off. Ngidina kabi lo mntana loyo. Uyangidina nje ukuthi ngikhamba. So uyibona ke phela ukuthi phela ubaba uyamthanda ke uzolonke ingane yakhe kuyiyona yodwa futhi Sombamba umenze lutho lo nje lo somsol. Ena ngifuna isheshe iqeda angifuni umuntu ongilala ngivuka lapha yana hey boze bakubulala laba ngimkhombilo phela kumele nje imali manje akasho nokuthi i-date asazi inkinga lapho asazi because ngiyamtshela ukuthi fonela amabhenki buza lapho yonke indawo hlanganisa paperwork fast manje esolinda phela sothini because mhlawumbe wakampress kahle press ngeke ukwazi press sise lo baba ngeke singalikhetha kakhulu so kodwa nje soon kumele nathi sizosenza amapheza le mali kumele sibone ukuthi sizosenzani first yazi before ngifake enkingeni no sister wife wakho kahle kube kangami ngabe soke simuva indla simkhombisa asisale sonke la azodlala kukwami la khale somsicathu khona bese acoshe le kahle noma ngakho Oi, Sophie. Khuluma phela nkosikazi manje usibizele. Lo wena akuchaza ukuthi bokhuluma nale ntombazane hlene ngaphandle nganomsisi wakho noma umngane wakho noma isigebengu abantu naso akuchaza sikwenzakala tshela ubaba ungafuni uzamtshela Ukukhuluma ngani baba?
Angangifaka ubaba. Beka ngekho ubaba. Ubuhleli la wena lentombazana. Ngizwe yonke ingxoxo yenu. Ngokuchaza ubaba kumtshele wena. Lena ini. Baba, bebaplena nalomngane wakhe lo. Anganomsisi wakhe lo. Bathi imali bathi uzongenelwa imali. Mangena imali bayithatha bayabaleka. Hayibo. Hayibo baba. Namanga. Hayibo. Imali thatha. Hayibo bangeke ngiyazi leyo leyo. Anyenze ngiyazi leyo nto. Ukuthi mina nginawe for imali. Baba ngikholwa ke manje lento. Ngiyatshela ke mina. Ungangikholwa uzabona ukuthi phela lesikhathi sibona ngomo. Baba aphindile angishiya amazi uphindile. Ungangenza njalo Baba ngeke ngaqala nawe singazi nokuthi uzophunyelwa nayo imali. ya. Ucabanga ukuthi ngibenzela imali ngabe kade ngahlala isikhathi eside Hayi kanjani? nami ngiyamangala le nto le. Ngoba phela leyo nto bengayenza kusasele baba. And bowuzohlubone nawe ukuthi kahle kahle lo ufuna imali. Ngize ngafuna ukuthi ngize la baba Uklisile lo udonsa ngekhaya uzongayo yonke into akithi. Cha yikho la. Baba ke ithi Uthi ufuna ukubona ngomophoyo. Ngesikhathi Ayesithule sibheke so. kade ngikutshela ukuthi lento ngeke izilunge baba. Kade ngikutshela ukuthi lento izilunge ukuthi sibe phansi kophahlo lodwa. Vele nje kwaku-wrong nje Fanele ngenze lento njanyana le yakho. Cha baba into besikhuluma nophindile ingoba bengine-stress baba ngisho uyazi ukuthi thina sakhuliswa ekhayeni elinomthetho. So manje khona indaba umele ubaba ngimethulele zona. Kahle kahle bengathanda ukuthi ngitshele ubabini. Kodwa-ke bengiworried ukuthi manje sekwenzeka into kanjena baba ngingashadile manje. So manje bengimdinga usisi ukuthi sibonisana zonke baba ngoba bengithembise ukuthi suka ngisondeni nawe. Uthini? Hawu yazi indaba ezimnandi. Uqala ngawe lo akunasisu la. Hawu. Uyakulutha. Ngeke umoya. Wena intombazane Hey, wena ufuna ukubona wena njani? wenza yonke into eshwele ntombazane. Hey, Mina nje hey, usangizwa wena ukuthi ngithini. Anginayinhliziyo vele udonsa ngekhaya. U2 weeks ke baba ngiyakhumbula la time selapha eNegis Hayi. Prize. Ngilo ukuthi Cha yazi indaba ezimnandi ziyangijabulisa yazi into ezigidi. yebo baba so Yeah. bese sikhuluma lokho ke Nomona manje. omona sebacinya. Yebo. Boy, mina Monas. Angizange Mona semini. Hayi angizange gama So lo. manje baba hayi. Ufuna ungishaya? Nakushaya phela mina Ngizokubophisa. Awushaye baba ngani? Oh. Baba ingane zinja ngoba kunangani lapho. Cha wangijabulisa. Wena. Ngakutshela ukuthi phela ngahamba ngeke. Ubani wathi indoda ibanjwa ngengane? Kahle nkosikazi sakhulu. Yebo. Hey. So ene ngine-feeling ukuthi ufana lo. Hayi ngiyafisa ukwazi lento Ngiyakutshela baba ngiyakutshela phela njalo mengivuke Cha, ekuseni yazi ngizizwa ngine-energy Kumele nje besenza le house party nje. Kube mnandi nje yabo. Zange ngoba kunalutho la. Hey. Nakho yazi ngiyazi indaba ezimnandi. kade ngiyazi baba ukuthi kade Hayi seziyaduma manje. akusithi sonke singayitholi ngale Seziyaduma. Umhlaba wami manje. Angina-basket ezakutshela. Hawu wena mfawu. futhi sobathathu Ungamnandi. Antu sadliwa ile nto yami. Cha imali seyingenile mina. Ngicela ukunazisa lokho. imali yethu baba Njobe ngibheka nje ifoni nje yazi yaduma. Manje thina soyithola ikhona lo. kungeni imali Simnandi. hayi baba ngiyakutshela yabona kumele kusasa sivuke sihambe silungise ikamero kumele baba ngidinga ikamero lami kahle nje ngathi Ngapha maningi kabi yazi makhulu. ngiyakutshela futhi nje masiqala sithenga amaprime engane Hayi bo wena eyakho enganti imali. Hayi bo nangi musakabala izinto eyakho. Sekuthiwe yakho. nekhanda lami selibonile baba nje Sekuthiwe yakho na. Cha nkosikazi ungathathi. Hayi bo wena. Wabhizi inkosi wadothi indoda yami ngekhala. Udosa ngekhaya. Udosa Phela ngekhaya. ukudoswa ngekhala lo. Engicabanga. Uzwa ngayo vele. somthengela nje ibhakede Hawu kufanele ngizwe ngawo ningiguquza. Hayi bo uzwa ngalona wena. Yase ngisabe ngikutshintsha phela ngendaba le yakho ngisho. Ngeke phela mina. Hey. Usawa lokuntsithi. Ngishawa uvalo. Hayi baba Hayi soke sibone kodwa ngifisa ukwazi ukuthi
lesasa lelo Cha into fanele ngizame ngithole nomusa. mina ngimele ukubona ukuthi kusasa lo mali Ngoba zokusebenza ngekulungihlala la. Khatsheni. Umntwana ngazadle no poison. Ngisathini. hayi noma ngingahamba vele ngishiye kamnamsebenzi nani ngijabulele vele la kwalo mali ngoba kuyoniya Tshela ngoba kunomona akutshela. Uhleze ukupheka izonke ngakutshela. Uze ngabe uyasincoma nje ujabule. ngincome ini ngoba ngiyazi ukuthi ngishaya la endlini uyodla imali lena nalo Wena masikhathi ngofuna ngimfihla wena ngangakwazi ngeke ufanele ukwazise. bengamela ngikhulume nami qala bengamela ngicela Ubusovuma yini wena? bengamela ngicela Bathi kuzovuma yini? phela besokhulumisana Ngoba into yakho yazi ukushaya kuqala kuza kuqala lonto. Hawu baba. mina Nkosikazi awuzange umbone uMangweni. Yebo ngihlolela ngani bazombuza mina futhi manje angidlala nawe Ngibona phela ngoba phela impahla zakhe azikho lapha edrobheni. Azikho impahla. angizwanga Serious. akuphinde angizwanga Azikho ngibona. Andile siyabona. aku-check imali kesizwe Imali. ngihlale phansi bese Serious. aku-check imali sibone sekhona Nkosikazi ubona sekuselile. Ayisekho enye imali nkosikazi. Ayisekho. kambe malini Uthini manje baba? 800,000 uhambe. phele mesiya Imali engaka. bafuna ukubona ngomopha ngithi mina ngizwa mina uphi manje uphi bovela ufuna Baba bona sesukuma manje umlando. Sukuma walokuhlala. uzomthola La mthola khona. Ngizobheka la hlala khona. hayi Mama makuthiwa isala kutshala sibona ngomopha kushiya into enje yazi into enje Yazi nkosikazi la ngithola ngizomnyathela. Ngihamba manje. uyabona-ke Thela manje. wona ucanga ukuthi le ngane bayabona ingane kangakanani ngiyathola ukuthi bayalingana ngeminyaka just lawa makanamzini Ukungaza ngithi. Okungazi. wawufunani ingane yabo ukuthi kule ngane ekuthanda Hayibo. ingane enhle kangaka ingane encane angabe uyisukana nje wena uthuthuza ngothando wena umdala angaka bisivala amehlo phela hayi asazi kodwa mina-ke imali yey'ngane zami phela limi ngiyayifuna Ahamba yilanda. Phuma baba. angibosahlanya la ungasangiboni Phuma nokuthi baba uyayilanda. usozwa ngayo idonsa ngekhaya Awusukumi ukuphuma. akubone ukuthi wenze njani Usahleli baba sukuma. Sukuma hamba. Ibo mali engaka. ma ungabuyi nalo mali lena athi siyahamba Siyahamba sakushiya. angithi vele wamlethela ukuthi sabe benifuna ukuthi angihambe Yeah. naye Siyahamba. Awuthi ngithatha imvubu yami ngaqhubeka. angiyikhathazana nokukhathaza-ke nje mina ngaloma ngobe ngazi ukuthi ngesithombe bazoyidla nale ntombi yakhe Hayibo baba. Hayi baba bekanemilono bekathola imiloni Million. inkomo zathathe
800,000 kamshela 2. Hayibo. Majini. Akaphume emfundo. Ngithema ngithi ngiyambonisa wathi angeke ize kwenze lokho. Ubuwazi mama ngale Kunjani manje? Sekuzohlupheka thina ke manje. Ngoba manje phela uretire emsebenzini. Mangayithola siyahamba. Zasala yini? Angayithola semshaya nayo le. Osala ngithande ingane ezincane. Ushaya ngezincane. Uzaqhubeka nazo. Hawu mntanami nakamakhanya kwakhanya. Unasekuqaleni umane wala nje ukuthi ngihambe mina. Ngabe ngihambile impilo ngabe iyaqhubeka. uNkulunkulu uhlezi njalo ezihlelo ngumuntu. Kwenzenjani? Lalela ne. Planet isebenzile. Ujackpot. Stone 800,000. Thula nawe. Mama, asikhona ukukhasa, kumele sibaleke. So, angikhona ukufikela kuma-million ngoba manje ngisho uyazi ukuthi amabhenki kumele angene lapho ngaphakathi. So manje kumele sibaleke, bebalele. So kumele sihambe singaphinde sibuye la. Sinamalini ingabe so. Ngiyafundisa ngabanye.